Sanibona ababukeli wethu bakaDukuza TV. Ngithemba ukuthi umbukeli uyaphila. Babukeli osukwini langolesihlanu namhlanje sithe sibuya komunye usisi wakaDube la ewadini yase Ward 13 e14 eStenga. Sanentokazi endala esibizile yathi kukhona nje udaba efisa ukudlulisela lona ngoba ithe ibona nje ithe no guys, I think I know you. You are Dukuza TV. I used to see you helping people. Please, can you please listen to my story? So I said no. Before we listen to your story, let us share the story with our viewers. So I'm going to pass the mic kumawethu ukuthi asichazele udaba abefisa ukuthi alixoxe neKD TV. Ngiyabonga nje mawami, if you can just greet our viewers and then share the story. Thank you. Hello, good day. My name is Vidya Bechu. I live around here in Ward 13. Yeah, I saw the TV crew going past. They had been around this area before, but nobody told them about there's an elderly woman sick for months and she cannot walk, but there's nobody to help her. People move around, we tell them things. There's an elderly woman here, she's so sick, but they just lend a deaf ear. Now I saw the TV crew was just coming up the road, so I asked them, please come and help this elderly woman that she's so sick. Please, I would like y'all to help to do something. We all live in this poverty area and nobody seems to understand with battling for food and things like that. Please do something to help. Thank you. No, siyabonga nje kakhulu. Thanks a lot. We very much appreciate that, ma. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV. Njengoba umama esechazile uthi ubone abakaDukuza TV okusho ukuthi uyabathemba ngoba ukakubone besiza abantu wayesesicela ukuthi ke sizosiza umama. Nathi ngokuthi umsebenzi wethu sibizelwe kuona akufuneki uze wenze iappointment. Mase sifikile kwacaca ukuthi uyalidinga udaba lukhona usizo. Siyafika nalo usizo. Njengamanje babukeli bethu so singene ngaphakathi sibona umama lo ekukhulunywa ngaye ukuthi usesimene esinjani mhlawumbe mayikhona indlela ukuthi sikhulume naye sithi ukukhuluma nje naye siyabonga nje kakhulu sangena ngaphakathi kodwa singakhohlala ababukeli bethu ukuthi njalo ukuze siqhubekele phambili nabo omama ukuze bekwazi ukusibona kumele ni subscribe ni like ni comment ukuze saziwe indawo yonke nangaphandle kweSouth Africa. Siyabonga nje kakhulu sangena ngaphakathi. Mawam. Okay. Sesingenile nje siyabona nje uma wami bese ocela nje mhlawumbe ukuthi ngimbingelele uma wami then mase ngidlulisela kumfowethu ukuze uma singamniki umthwalo okukhuluma kakhulu mhlawumbe sombuza nje umbala bayingabuzeka but okuningi bezocela nje umfowethu ukuthi kube uyena ozokhuluma kodwa ngicela nje uma wami abingelele nje ababukeli kuphela. Uma wami ngicela nje ubingelele nje kuphela. Ngiyanibingelela babukeli, ngiyanibingelela nonke nje banihamba nje nilekelelana ke ngenkulumo nami ngizoba ngikhona eduze kwenu ngoba ngomthetho mina ngihlala le kwaDendethu la ngisondelele udokotela la ukuthi abeseduze nakho ngisatholakala izolo kodwa ayangilindi ngizomthola njengoba ngisalindile nje emzini wakho udokotela kodwa njengomuntu ongahlali la ngimazi ngempela uhlalaphi. Okay, siyabonga kakhulu intombi endala. Siyabonga nje kakhulu sizodlulisela kumfowethu mhlawumbe uzoyichaza ukuthi ubani uhlobene kanjani nomama abingelele nje ababukeli bethu bafishane. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabingelela balaleli nababukeli bakaDukuza. Imelo Tholane Khanyile ozalwa yona intombi endala le. Yoma ke nje ngivelile nginichazela nje la. Angazi ukuthi ngathini ngidedekile kwayimina nje emqondweni yabo. Angikho right. Ngoba nje bangihlelana nje angazi nokuthi ngaqala ngithini. Imina ngimnakekelayo ugogo, imina ngimhlambayo. Angazi.
ukuthi ngachaza ngithini. Okay mfowethu, mhlambe ke ngizokulekelela mfowethu ngoba ngiyayibona inkinga okuyena. This is a trauma. Inkinga engikuyona Insizwa izogeza uma wayo, it is a very big trauma and masibafika endlini akekho noyedwa umuntu esifazane uyena umfowethu. Kodwa ke mhlambe mangase mfowethu uchaze nje udaba lika mama ukuthi kuqale nini ugula and yini le embambe kakhulu nje mfowethu kafishane. yebo. Ugula ke nje ngathini kumqale kulenyanga le edlule ukumqinisa nje ugula khona ugula nje ngathini into ekade yamqala ngithi mhlasimpe usuphelile no 10 years wabambeka nje engakwazi ukunyakaza engakwazi ukwenza lutho yabo nje edodoba nakho ukugeza kunzima kwayikhona kodwa ngithi kumqinise kahle kuzana kakhulu kuleli isonto edlule kulamasonto adlula kwamqinisa ke lapho angakwazi ukwenza lutho akakwazi ukuya toilet akakwazi ukwenza lutho ukuya toilet mina ngimsiza ukuthi ngimqukule njengoba ubona le khuzana le toilet pen le njengoba ihleli nje la phambi kwethu la imina engimthathayo ngimise kuyona kanjalo yabo ethola ukuthi etoilet kanjalo nakho nje ukuthi yabo mhlawumbe wipe kunzima wayikhona lokho imina ngizama nje ukuthi yabo umbhatanise ukuthi ngizama ukuthi ngimwipe kanjalo nanabanye abafowethu ke nginabo ke esiselelane nabo bebezama nje kanjalo uma ebambekile mhlawumbe edinga ukuya etoilet kanjalo befike bengibambise simbambe njengoba nibona nanaleli bhayede njengoba lihleli la phambi kwethu la ilona ke etoilet lekulona nomchama kanjalo yabo ngisho ebusuku nangabo 1 uye yabo ekhale mhlawumbe ekhala ngokuthi udinga ochama kumele ngivuke ngizombamba la ngimvuse embhedeni ngimthathe kanjalo ngimhlalise ilolo lebhakede leli echamele kulona noma edinga etoilet kanjalo kunzima nje kakhulu ngoba umuntu osifazane uyena ostraight uyena oqondene nalomsebenzi akekho ithina nje njengoba singabafana sikanye yabo asisebenzi akekho osebenzayo uyabona siyashintshana kanjalo omunye umedinga ukuya etohweni kufanele kube khona abasalayo noma kube khona osalayo oyedwa uyena uzosiza ke lo gogo njengoba ehleli nje kanje akakwazi ukwenza lutho akakwazi nyakaza akakwazi ukuya toilet akakwazi ukubhava wonke lo msebenzi lo umele mina noma abanye abafowethu laba abangilamayo yabo kunzima nje kakhulu kunzima njengoba ke nje sivela la kumabona kude sivela lezinto ezifana nalezo yabo nje angisakwazi nanokuthi ngathini umqondo wamphazamisekile nje udidekile akukho engachaza nje yabo kuzwakalayo kahle Okay mfowethu ngiyakuzwa uthi umama nasemqondweni uphazamisekile ngizwile nje naseyinkulumeni ethi usendlini kaDokotela ulinda uDokotela so yinami la ngiqale khona ukuxake ukuthi mhlawumbe khona okunye mhlawumbe ukuphazamiseka emqondweni khona kuyinto ekade ekanjani into eqhamuke nje manje ngoba sekugula noma into ebisinesikhathi cha ba into evela njengamanje njoba eqinisa ubugula kanje ngathini lokhu ukugula kwaqhamuka kanjani kwafe kwambamba kakhulu njengangathini ngathi lakhe into eyiBP ngoba wajuluka lana wangaqondakala masithi samkhulumisa akasazi ngisho nanokukhuluma yabo kuzanye kuthathwe kuzanye kuthathwe ifone lokhuzana kuzanye ukufonelwe ambulance yebo ifike ke imthatha ambulance la imise esibhedlela ifike ke esibhedlela bemlalise kanjalo hayi besithi siyezwa ngakusasa kuthiwa ayasimlande ya simlande fike la still vele kumlanda wethu vele samlande vele engakhuluma wafika nje wahlala kanje lana yabo sizama ukuthi simthobe senza yonke into wagcina ngazi ukuthi izwi liyakwazi ukuthi manje yabo qaqeke yabo livuleke nakho lokho ukuqaqa kwalizwi ayi leqaqeka into engasho lutho ngoba into yabo nje ayikhulumayo iyaphambana ungambuza ukuthi mhlasimpe udlile yini ezokutshena ukuthi yena ayi yabona nje mhlasimpe kutshena ngokugesa yena yabo ezokutshena ngokugesa izinto nje yabona nje oba ngikhuluma nje kwakumina nje angikho right umqondo nje uphazamisekile nje kakhulu oba umoqala nje ulalela nanenkulumo engikhulumayo ayihlangani nami kahle ngokuthini ngibona lesimo engikusona
yabo so uthi ngigeze ibani umuntu wesifazane ngumuntu wesilisa kanjalo lokho akukho right yabo ikhona okwenza ukuthi ingqondo yami yabo nje iphazamiseke kakhulu yabo phazamiseke ungangokuthini naney'nsuku sengidideka naney'nsuku uthola ukuthi ngithi umgqibelo ngizoyitshena ukuthi mhlawumbe umsombuluko ngokuthini ingqondo yami iphazamisekile kakhulu yabo kakhulu nje angisazi ukuthi ngiyabo nje angisazi ukuthi into engayithini nje ukuthi into engenze kanjani ngazi sicela usizo kakhulu mfowethu yebo ngoba mhlambe mangase kuthiwa uyadohosa ngabe khona okuzamayo ayi ngabe khona onze ngathi usuqonda emotini uyabo abanye bafo mhlambe mangase ngibuze ngoba masifikile la siyeza ukuthi kuningi okuphethe intombi endala ngiyabona ngathi inyawo nazo azimove and isandla esodwa esimove ayingisasibone simuva mhlambe ukudla khona mhlambe uyakwazi ukuyidlisa noma ukuyifunza noma kuba kanjani bafo awu njengoba ubona nje mfethu akakwazi ukwenza lutho akakwazi kudla akakwazi ngisho uphuza amanzi ke eyodwa lawo amanzi ngiyamphuzisa ukudla uma efuna ukudla uyayememeze kanjalo ngifike ngimfunze kanjalo uma uthi khona umfowethu lo munye omncane naye futhi kanjalo uma edinga uyethoilethe uyememeze futhi kanjalo kufike mina kufike noma lo ubafo lo munye ongilamayo omncane kuba uyenako mhlawumbe umbambayo kanjalo naye memeze mina bese simbambe simqukule simhlalisekile leli bhakede leli njengoba nilibona lapha phambi kwethu yabo kube yilona ke achamela kulona yabona nje umuntu udidekile nje kakhulu mhlambe mangase ngibuze nje ukuthi ukuphazamisa ulimi nibangaki niyabafweni oba ngeza ubala abafowethu kuphela usisa akekho nanokuthi ubani omdala ngiyabonga futhi singabafana nje kanje sibathathu omdala ke imina kubona kanjalo bese kuzoba ababili ke laba bangilamayo ngemuva kodwa manje sikwenzayo lana nje sikwenza sonke akekho nje mhlasimpe esimfihlelayo kulabafowethu lapha naba abancane nayo omncane njalo uyefike kanjalo ngomtshela ukuthi asimshintsheni ugogo nakho sekonakele mhlasimpe seyabo mhlawumbe seyichamela kanjalo uthola ukuthi siyamshintsha ithina simkhipha isiketi kanjalo iziketi ingubo nje zakhe zonke sikwazi ukuthi sithole ezinye kanjalo eziclean kanjalo siphinde simgqokise kanjalo kunzima nje kakhulu ongangokuthi kwayena vele into ayikhulumayo nje vele ayizwakali kahle nanokuthi uthini yabo akuzwakali nje obani umqondo wakhe awusekho right awusekho right nje uphambene kakhulu yabo mfowethu ngiyabona nje njengoba ushithi intombi endala kuningi okuyibambile ngiyabona nje ngendlela ehleli ngayo inyawo angazi noma mhlambe ingoba zivuvukele noma mhlambe isidalwa sazo mhlawumbe mangase ungichazela ba ngiyabona ukuthi ngathi kukhona okuhambi kahle mfuthu yebo cha akuyisi isidalwa sazo ukuvuvukala nje ukuthini kwakho ukugula lokho ngoba njengoba ubona nengalo nje ingalo zakhe futhi ayisebenzi akakwazi ukwenza lutho nje ukunyathela akakwazi ngisho nanokuma ukuthi eyimele yena uma edinga lokho ukuthi mhlasimpe esukume ehambe kochama dingakala ukuthi angeze ngimqukule ngimthathe ngomhlalisa kulolo bhakede lele ethole ukuthi echame ngabe uyachama ngabe udinga ukuyikhululo lokho kwangaphandle kwayikhona nje kunzima konke lokho kumele ukuthi ngime la ngimbambe khona echame kanjalo ngimlinde ezeqede yabo okakhulu nje ubhlungu nje ukuthi singabafana nje kanje since ugogo egula iluphi usizo alitholayo noma alihambayo olasemtholampilo mhlambe nje kukhona udokotela ngoba ngizwile ukuthi wajuluka wahamba wayesibhedlela afika amthatha iambulance kodwa ke lokho okunye kokugula sengibuza njoba egula kuyinto eqhubekayo mhlawumbe kukhona udokotela amhambayo noma nje into ayihamba kuba abanye ogogo bake kube nezinto abazenzayo ezithizeni ayihamba inyanga nenyanga yebo hayi cha bonga ngadokotela amhambayo akekho lokho nje wagcina kade simbizele iambulance bamthatha bamisa eclinic bamthatha bamdlulisela esibhedlela ngathi nje kwagcina kanjalo nje
kwagcina kanjalo akaphindanga futhi wahlangana nodokotela obani asinawo amandla ukuthi mhlasimbe singamthatha la simqashele imoto mhlasimbe yabo esibhedlela noma ekliniki kanjalo dingakala ukuthi asiphinde sifonele iambulance iphinde izomlanda ihambe yomshiya futhi kanjalo mhlambe emtholampilo kanjalo noma ekliniki noma esibhedlela emva kwalokho futhi kumele ukuthi uthole futhi usizo lokuthini for uthole imoto ukuthini ilandele selo gogo lo isalukazi sami lesi siphinde futhi yabo iyomlanda lapha emtholampilo bani ngeke phinde futhi ambulance ihambe yomlanda lapha emtholampilo imthathe imbuyisele egcekeni yabo ilokho nje ukusibambile nje kakhulu uthini asinawo amandla ukuthini singaqasha imoto yabo oba khona okokuqala vele engakwazi ukuthi ifike ngasikhathi niyibize iambulance imthathe imise emtholampilo kodwa phambili emtholampilo ayeke imlinde futhi ukuthi iphinde ikwazi ukuthi imthathe futhi ibuyele naye emuva izomshiya egcekeni. Okay. Mhlambe mfowethu mangase ngibuze nje nalana ukuthi ke ilona luphi olunye usizo nike nalifuna ngoba esimeni nje sika mama iminyaka kuyona kunabantu ekuthiwa onompilo kune ikhaya labadala njengomama nje esekhulile impela mhlawumbe ngasungitshela nje ukuthi uluphi usizo ningenalidinga kulezi zinto engibalayo nanokuzwa nje ukuthi uma uneminyaka emingaki nje mfowethu ngingajabulela lokho. Isalwazi lesi engihlala naso iminyaka esinayo sino 75 years. Hayi ngokuthi nje mhlasimpe sike siyinyakazela mhlasimpe ngenye indlela. Mhlasimbe ngokuthi mhlasimbe sinyakazeke ngenye indlela mhlawumbe simdingela usizo lapho hayi besingakakwazi lokho ba manje umuntu uxayekile kakhulu isikhathi umuntu asitholayo isikhathi sokuthini ehambe ozama yabo ungatholakala ukuthi yabo kuyethunjini ngoba wayisona isalukazi lesi njengoba sibanjwe iBP nje kanje sibe sikhale ngeti ohlukela yabo izinto ekanjalo thola ukuthi yabo nje umuntu akanakho lokho. Okay. Akanakho lokho kudingakala ukuthi yenza njani phuma hambe etohweni yozama buye futhi yabo usize na ugogo lo isalukazi lesi ngoba le mali emtholampilo njalo le mali egrant le impesheni imali ephelela nje emoyeni iphelele emoyeni iphela ngalesi sikhathi esithola ngaso bakumele ukuthola ukudla kumele futhi uphinde ukwazi mhlasimbe ukuthi uqashe imoto mhlasimbe yabo siyela singathola khona usizo. Okay bafuna ungakaphuli nje ulimi usakhuluma ke lapho leyo mpesheni kuthiwe kabani mhlawumbe eyakho mama noma yebo hayi mina khona igrant eyakho mama. Yebo eyakho mama. Okay no siyabonga nje kakhulu mfowethu indaba ebhlungu ngempela uthole kanzima kodwa ke uNkulunkulu nawe izibusiso zonke ezakho konke lokho kwenzakalayo noma okwenzayo njengamanje impendulo ziyobuya egcineni mfowethu. Yebo ziyobuya kakhulu khona safuna ukukhuluma ungakhuluma mfowethu. Yebo hayi ngizwa kahle khona ngingabonga kulokho kodwa manje kwakumina ke nje mina ke kuyimina umqondayo phazamisekile kakhulu kakhulu nje ngazi ukuthi ngingaqala ngithini yebo ngiyacabanga khona yebo ezinye indawo la esingaya khona ukuthi yebo esingaya khona efike thola khona usizo kodwa manje asikwazi ngempela ukuthi singafinyelela kulezo indawo ngoba kudingakala ukuthi hleze ula iduze kwakhe yabo hleze useduze kwakhe ufuna amanzi uzonokushisa yabona inyawo akakwazi ukunyathela phansi akakwazi kwenza lutho ngisho nokubamba nje into ngesandla sakhe akakwazi kumele umbambele umphuzise kanjalo ephinde futhi ephisa kuyathoilet kumele usondele eduze uzomqukula kanjalo umhelpe ekwazi ukwehlala ebhakedeni lapha echame futhi kanjalo kunzima nje konke. Babukeli bethu bakaDuza TV ivusa umunyu ivusa uhlevane umuntu uzizwa ene trauma yabona inkulumo kamfowethu noma size ngomama la ekhaya ugula kwakhe kodwa mawusuthi uyabheka ubunzima obuphethwe nangu mfowethu ubhlungu kakhulu kuyinto engeke ngize ngiyimagine nengakaze ngize ngiyimagine nangelinye ilanga kubhlungu kakhulu bafowethu ngoba nesimo nje sendlu ngicabanga ukuthi sisazophuma nomfowethu laphana asikhombise nje ngaphandle ukuthi umama njoba ena 75 years ekulesimo sokuthi akwazi ngisho ukubeka unyawo phansi uhlala endlini esesimene esikanjani
nendawo nje iyona yokuhamba ayikho esimeni esiright. Kodwa ke nina babukeli bethu siyazi ukuthi thina akukho okutheni esinakho kodwa sizithunywa zenu. Njoba sesila sesilibekile udaba lenu. Ngicabanga ukuthi sizosebenza kakhulu ngenikushoyo. Ama comment wenu iwona azosisiza kakhulu, abalekile kakhulu. Nanokusinikeza ama guidance indlela esingazihamba nendlela esingasiza. Makukhona nomunye ongasiza kulesimo mhlambe asinikeze iguidance ukuthi umama nje bese kanje ekuleminyaka ekuyona ikuphi okungenzeka ngoba ngiyazi ukuthi kuneyinhlaka noma iminyango eyake isize abantu abadala abasebekule minyaka akuyona. Bengicela nje ukuthi abezwayo abasemagunyeni basondele. Ngibale nje kakhulu babukeli bethu, ngiyazi ukuthi bahamba bofuna imisebenzi bese bafuna ukusebenza ukuba onompilo, bathi bafuna ukusebenza ukuba i-social worker, bathi bafuna ukuba amakhansela. Lo umsebenzi kusuke kungasiwo umsebenzi wakho, kusuke kuwumsebenzi wabantu. Siyacela ukuthi onompilo abakhona abangiyazi ukuthi indawo nendawo ayikho engenawo onompilo. Njengamanje le ndaba mawuthi uyayibheka iqondene kakhulu ngqo nonompilo. Iqondene kakhulu ngqo nama social worker. Umfowethu kulobu buhlungu abona, ngiyazi ukuthi kuwumsebenzi obhekene straight naba nonompilo. Ngiyazi ukuthi bakhona bangaphakathi babakhansela. Siyaxolisa nje kakhulu ukuthi siphinde sibuye, siyazi besinawe einsukwini kodwa yithi laba futhi bakaDuza TV. Umama nje mangase umthintele noma uhlokoloze onompilo abekho kude kakhulu nala ekade sikhona kusisi uMadube. Ikhona nje iward day1 kuseduze nakhona babe siphuma khona size sithole udaba lika nangu umama wami eduze kwami. So nje sicela ukuthi nifike bonompilo nibone ukuthi ikuphi eningakwenza nina enisemagunyeni ngoba konakele kakhulu abafowethu isimo abakusona sibhlungu kakhulu. Kodwa mfowethu ungasabi, uNkulunkulu khona konke okwenzile uzenzela wena izibusiso zakho lezi. Uma wakho nje behleli kanje uyizwa yonke into oyikhulumayo, uyazi yonke into oyenzayo kuyena, uyobuya esekwenzela okukhulu okuphinda phindiwe. Ngiyabonga nje kakhulu mfowethu ukuhlala kakhulu uqhubeke nomama uyasifundisa nathi ukuthi uthando luka mama luthando olunjani. Ngoba ngineshow ukuthi naye umnika lolu thando ingoba naye wakunika lolu thando. Mangase kuthiwa umama wakulahla wahamba, ngabe ulawa kulahla khona, ngabe naye ula asenkingeni yedwa kodwa ngezithelo ayitshala yena eyitshalela. Siyabonga kanje kakhulu mawami. Ngicabanga ukuthi uzoba isibonelo nakwenye imbokodo umama ngoba njoba ehleli nje undodana wakho omdala ekhona umagcina nophakathi nendawo nabayamsiza kusho ukuthi imisebenzi yakhe nayo mama ayenza emadodaneni akhe. Mama lapho hleli khona ngiyazi ukuthi indlebe ziyezwa. Siyakubonga nje uNkulunkulu nawe, uNkulunkulu uyakuthanda mawami. Bengingafisa nje mhlawumbe makuthi njoba uyangizwa mayikhona indlela ubonge nje uyibongele mhlawumbe uyikhalele makukhona okucelayo kuthina seyabakaDuza noma kubabukeli bethu. Ucele nje mama ubonge noma ucele, ngiyaxolisa nje ukuhlupha, ngiyazi ukuthi awukho right mama kodwa nje ngiyayicelela ucele ucelayo uphinde uyibongele nakubabukeli bethu mama. Ngiyibongela kuyingane zami eseduze kwami. Dala ngikhala ngifisa nami ukuba ngathi ngaba khona baseduze kwami bangilekelele lesimo engikusona. Sengize ngababona ke manje baseduze kwami. Nazi ingane zami ziyangisiza. Ngihleze ngikhuluma ngithi kule ndawo alikho ikhansela nje lidala noma mhlambe inompilo ongahle sisize kulezi ndawo sikuyona. Bethi hayi bakhona angibaboni wodwa. Ugula kade kumbambile. Kunamhlanje bengifisa ukuthi lolu daba lami sengathi ngaba sezandleni zabaphathi. Kodwa abekho abaphathi eduze kwami. Nazi ingane zikaNkulunkulu sengiyitholile zizongisiza. Ngoba lolu daba lami lunzima kakhulu. Luyadinga ukuba siseyithebeni. Ludinga ukukhulunywa. Ngoba lolu daba selingibambile. Angisakwazi ukuhamba, angisakwazi ukuzenzela noma yini. Nengane zami zixakekile manje ufanele zenze njani? Ngoba yimina ofanele ngiphathe abantwana babo. Kodwa abangikwazi ubaphatha. Ngizobaphatha kanjani? Kudinga kube khona umuntu ozophatha mina aphatha abantwana babo.
angazi ukuthi yonke lento ngizoyenza njani. Njengoba manje kuqala nokuvaleka amehlo, kanti phela amehlo ayangisiza ngoba ngiyangibona ukuthi uziwani bani ophilile ofikile lana, uyena ongisizile endaweni ethile. Manje mangasaboni ke ngizokwenza kanjani? Angazi nami ukuthi ngizokwenza njani, angazi. Ngiyabadinga ngempela abantu abazongisiza, ngiyabadinga abantu abazongisiza. Nakhona la sengike ngafika ngasho ngathi nibona kuthenya ngiyacinga ukuthi ubani engamthola ngahlangisiza, ngoba afuna athi ngisiza nami ngimlekelele ukuthi ngempela nangu siwani bani okuyena ongisizayo, ngikule ndawo nje nangu umuntu ongisizayo. Manje angazi ukuthi ngizokwenza kanjani, yini engayenza ngaboni ngoba ngiyabona mbijana phinde futhi kuvaleke, ngibone mbijana kuphinde futhi kuvaleke. Angazi ukuthi lento ngizoyenza njani kimi, angazi ngempela. Ngiyabadinga abasizi, ngiyabadinga abasiza bazongisiza kulento engikuyona, ngoba angiyazi ukuthi ngizoyibiza igama lawo ngithi yini, angiyazi. Ngiyanisiza ingane, ngiyanicela ingane zami ningisize ngoba nengqondo yami ngathi ithintekile. Ungathi ithintekile, ngathi ngiyakhuluma sengikhuluma okunye ongasayikhona. Ningisize bantu abami, ibani nami ngaso sonke isikhathi nibeseduze kwami, ningilekelele kuze kuthi la ngibheda khona nizama ukuyivala loo nto leyo. Nisho ukuthi hayi gogo siyabheda manje, akasakhulumi khona ngoba angizizwa nami. Ngithi ngikhuluma khona kanti sengiphumile, angisekho endleleni. Ngisizeni ingane zami, ngisizeni. Lolu daba bafuna ngabe kade lwabikwa kubaphathi, kodwa alubikeki. Lusoluthu ubani ozolubika. Nengane zami zithi ziyacabanga zingazi ukuthi zizoqala zithini. Ningisizeni badaba. Ngiyanibonga ukuvala kwenu nizongisingatha. Ngiyalibonga usizo lwenu. Ngiyalibonga badaba. Qhubekani njalo ningadini. Niqhubeke nje nibasingathe laba nabo beze belulame kule ndlela ekuyona, ngoba sebefana nabantu abakhubazekile nabo manje, ngoba abasazi ukuthi kufanele benze njani. Hayi abasazi ngempela ke manje, abasazi ukuthi kade kungcono nami ngigquguzela ngiphila ngidodoba. Manje mangasaboni sengithi ngiyakhuluma kushwabana vele ngiyibhekelele ngazi ukuthi ngidini, sekunzima kakhulu. Sebeyabadinga abantu abazobasiza badaba. Ngiyabonga, angifuni ukuqhubeka kakhulu ngoba ngizoze ngikhuluma into engasayazi ukuthi ngithini. Okay. Siyabonga nje kakhulu Ntombi Endala, siyabonga kakhulu ukhulumile ugeqe amagula. Mangaphendula nginezele kulokhu ngabe sengiyona ukhulumile Ntombi Endala, siyabonga nje kakhulu. Njengoba sesifikile mawami usibonga na ukuthi uNkulunkulu asisize sikusize. Akukho vele okwenzakalayo ngaphandle kaNkulunkulu. Nathi amandla esinawo siwathatha kuNkulunkulu. Labantu abasilula izandla nabasizayo basuke bethunyelwe uNkulunkulu. Konke kusezandleni kaNkulunkulu. Mawami sikhona, siyakuthembisa ukuthi uNkulunkulu khona, impendulo izoba khona. Kuzokwenzeka, onompilo bakhona, ama-social worker khona, amakhansela akhona ukuthi abahlokoloze, abathinte, afike nabo. Ngicabanga ukuthi ke makhansela ami baba ngiyaxolisa nje kakhulu besinawo izolo sikhona sidinga idulunyu udaba, kodwa ke nangu mama lolu ke ngicabanga ukuthi lubhlungu, lulula kodwa lungelula futhi ngoba lunayo iminyango noma imigudu eliqondene nayo ozofike nje uthi mi sompilo noma nompilo mi social worker. Ngeke ngize ngisho ukuthi uma bezofika noma uma bebona isidingo ngoba kumele bafike, umsebenzi abawukhethwayo noma abawukhethelwa wona abawuholelayo. So siyayicelela ukuthi mabezoza besithinte, siyabakaduza TV, inombolo zethu zikhona lapha yana, and nenombolo kwamfowethu abazothi mabefuna umama bakwazi ukuthi bamthole kuyona, sizoyibiza. Bengicela nje ukuthi ngibize babukeli bethu inombolo mhlambe o social worker noma befuna ama direction ngoba la kuse 14 Estenga eWard 13. Inombolo abatholakala kuyona ke ithi 079 973 1183 5. Okay. 5 ungathi 3 lo. Okay, ngiqale phansi babukeli. It's 079 973 1185. Siyabonga nje kakhulu, siyazi ukuthi ke bazwile
bazokwazi ukuthi besondele kakhulu bezoletha usizo kwesikicela kuwo wonke umuntu njengoba sengishilo ukuthi kunabantu abahonompilo ngokuzalwa hayi ngokwamaphepha. Sicela nje befike bezovela bebona umama nabangane indlela yokulisandla befike belule beyibonele kumama ukuthi udinga lopho usizo ngoba kuba lula uma uzofika ubone into esikhuluma ngayo then masuba uactor phezulu kwento osuyibonile. So siyabonga nje kakhulu babukeli bethu kwabazoqhubeka beze nonompilo engazi ukuthi kumele bezile and mabezofika siyofisa ukuthi sibe khona. Siyocela nje kakhulu ukuthi sibe khona ukuze sazi ukuthi udaba lika mama silihamba nalo sigcina kuphi. Ngibonga nje kakhulu babukeli bethu. Sicela niqhubeke njalo ke nokusubscribe ngoba lokho esikwenzayo usubscribe kwenu ikona awuzosiza nayo intombi endala, ikona awuzosiza nanguma wethu ngoba manje usubscribe i-channel yethu izodlula ihambe kuyo yonke indawo la okungafika khona la ingafinyeleli khona umuntu kodwa i-channel yethu ingahamba ifike ngoba siyazi ukuthi okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. So konke sikubeka kunina babukeli bethu, sinithanda kakhulu siye bakwaDukuza TV. uNkulunkulu anibusise, siyabonga.